Camagu nikhuluma noMakhosi Umkhize. Ngicela mawungakazi usubscribe kwi-channel yami usubscribe. Namhlanje ngiphethe ikhambi Umvuthuza, ikhambi elinamandla ngendlela eyisimangaliso. Wena uney'ntwala zengulube, Umvuthuza uyasebenza. Ungabe uzeqile noma zifakwe ngelumbo kwena kumuntu ekade lala nawe intwala, ngoba phela intwala uyakwazi nokuzeqa phansi ungalalanga nomuntu. Umvuthuza uyasebenza. Umvuthuza ke uyasiza uwodwa nje, uyazilapha izintwala, uyachela futhi uyagquma, uyaphalaza, uyaphuzwa. Noma ufuna ukuxosha inunu egcekeni, Umvuthuza uyasiza kakhulu. Noma uzokwenza nentelezi yokubethela, Umvuthuza ungawufaka. Njengoba kuthiwa Umvuthuza negama lisho ukuthi Umvuthuza, uvuthuza yonke into embi enezilwane. Umvuthuza zikhona ezinye inhlobo zomvuthuza, kodwa le enye yawo Umvuthuza. Umvuthuza ubona kanje uba nesiqu esikanje. Uyayenzeka ke futhi ukhule ubheke phezulu, kuya ngokuthi umilele kephi. Ngiyacela mawungakazi usubscribe kwi-channel yami uqhubeke usubscribe. Ngiyabonga ukungibukela, ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise anigcine lapho nikhona emakhaya. Ngiyabonga.